ukuthi uyazi kade sibalela sikhuluma noza kwethu ukuthi igebengu seyibuleyo noma asithi abantu abasola ngobugebengu esifundazweni sebengaphezu kwama50 kulo nyaka nje kuphela. Msakazi, mangibe kuzona ngasekulweni negebengu ngicabanga ukuthi laba abanama-license abakufundela ukuphatha ibhange nokusebenzisa isibhange ukuthi sisebenzisa makunjani. Uba ne-second lokucabanga lokudecide ufuna ukwenzeni. Uma ngabe isigebengu sesibhekene nawe si-decide ukuthi sidonse isibhamu sesibhekise kuwena, une-second lokudecide wena ukuthi wenze njani uphinisele. Ngihlale ngisho ukuza kwethu ukuthi inkinga esikuke sibe nayo ukuthi umthetho uthi kufanele sivikele thina sivikele nabanye. Masiwaqeqesha kwamaphoyisa mhlawumbe ngelinye ilanga yokuhamba ubheke nje ama-target esiwadubulayo isikhathi esiningi alingene nekhanda nomzimba wakho kuphela azikho inyama. Kusho ukuthi mangabe sesilikhipha thina isibhamu sesisikondisa kufuneke sifike kuleyo ndawo le target esifundisa yona ngoba phela ilapho uzokwazi ukuthi u-neutralize khona i-danger ukuthi i-danger lesikhona ikwazi ukuthi wehle. Ngeke uvele umuntu athi ekhoma ngesibhamu esintula umnyama ngoba uzodublikana. Okay, Phakathi yebo kuyazwela uma umzali ingane yakho mehlule. Ngihlale ngisho nje ukuthi mawuthi uyabheka endaweni enjengabonanda izigebengu esinazo la kwelamthaneni i-average age yabo sebelabo 22 years. Mawuthi uyabheka ingane ukuthi singazaziyo nje ngesigebengu ukuthi umuntu sebulaleka ngaka warobha kangaka kodwa una 20 years. Kwesihlukumeza-ke lo mntana lo usenabazali uqhamuka endlini ethile kodwa abazali bathula basho lutho akaboshwa ibona bamkhiphelela imali yabo ebameni akaye ejele ibona bafika qala bazomvakashela zonke insuku. Mawukuthi uqhamuka nje umthetho ukuthi izivakasha zivumeleke siyamthatha mhlawumbe simuse endaweni njengoGokstar ibona bagijimela enkantolo boleka enkantolo ukuthi hayi sifuna umntwana ethu abeseduze. So ileyo nto sibe khona nenkinga nomphakathi ukuthi abakufuna ubugebengu kodwa manje ingane yakho noma ilunga lomndeni makuyilona lenza ubugebengu awukhuluma usho lutho uyathula. Ubenzi baqonda abantu ukubaluleka kokuhlonishwa komthetho nto. Kubaluleke kakhulu umsakazi ukuhlonipha komthetho. Sikhuluma ngendaba ya nje ukusho nje ukuvunda umkhakha. Angisho ngicacisa ukuthi iSantaco la iprovince eKwaZulu-Natal akuyona esesitelekeni. Ososation abaningi bala iprovince yaKwaZulu-Natal abekho esitelekeni. Kunaleli dlanzana le-association bangathi lona lisesitelekeni ubabonile ku-TV abanye bekhuluma ukuthi ibona banekhalazo akusibona-ke bonke. So laba abanekhalazo abanye babo ngosi ngibabona TV ukuthi yilabo engeke ngahlangana nabo ngaphambilini ngahlala phansi nabo ngobatshela ukuthi uma ninekhalazo nazo sithatheni ziye kulo mnyango efanele nizise khona musana ukuphazamisa abanye abantu emgaqweni. Kufana nama-truck abantu bama-truck e-TDF sisebenzisana kahle nabo ngoba izikhalazo zabo basibekela zona bathi siyacela mkhwanazi nisize ngalokhu nalokhu kusihlukumezayo indlela enisebenza kuyona. So siyabasiza ukulekelelana kulokho kodwa siyacela nathi bona ukuthi manje ufuna ukuteleka konke ningazizwa kahle yenzani ngomthetho musana ukuvimba umgaqo. Manje uvimba umgaqo kuzoba khona umuntu wakini ogijimela esibhedlela ovimbekile kanti abese fela endleleni ngokuthi ambulance kwazanga ukufika esibhedlela. Musucabanga ukuthi ngoba wena ubona ufuna into oyifunayo ngaleso sikhathi awunandaba nomunye umuntu ngoba sazi uzosola wena ukuthi ngabe ngikwenzanga lokho ngabe ilunga lomndeni wami lisekhona ngabe umngane wami usasekhona. So kufanele bayicabange leyo nto ukuthi uma ngabe wena ufuthi ubelilungu lakho musuhlukumeza umuntu ngoba naye elakhe ilungelo ukuthi ahambe emgaqweni. So siyanxusa-ke abaphathi kakhulukazi abaphathi bamatekisi akungabi thina sodwa amaphoyisa esihlupha ngokuthi sibheke ukuthi ilabani latekisi ubani kade drive abaningi bawo ngicabanga ukuthi banalama-tracker kula matekisi. Kufanele bazi itekisi lakhe mangabe eliqashile kufanele lisuke la liye lapha liphinde libuye. Mangabe selihamba indawo engafanele liye kuyona kufanele yena mnini wetekisi akwazi ukuthatha inyathelo. Ingakho-ke mangabe sesithatha inyathelo manje angeke sidibe no-driver ngoba umnini wetekisi uyena o-responsible kulona. Angeke sadila no-driver kuphela sizomhamba nje u-driver ngoba-ke kuthiwa phela ushaye nje umnini wasezaphuma. Sizodila no-driver ngale ndlela ukuthi azasho ukuthi uzofika lana nje uthunywa ubani. Okay, so esikhathini sedlule ngixoxa